Amen. Ngicela ukubingelela abazalwane egameni elihle lika Jesu umfeli wethu owafa wembelwa wavuka wayohlala ngasokunene sikaNkulunkulu waphinde wabuya. Haleluya. Umsakazi okhulumayo eNewcastle. Namhlanje sizobuka ingxenye ngithe esingake esithathu kwi-6th feast of atonement. Sizobuka yona la sigcine khona izolo, sigcine sixoxa ngendaba yethu elaphaya kakhulu encwadini yamaLevi okuyi enye yezincwadi zikaMose, okuthiwa uma abantu befunda yona iveil yehlele inhlizweni zabo, kube mnyama bangaboni kungakhanyi. Lokho kufana naleya ndaba parable kaJesu ku Luke 5 verse 36 kuya 39. Ukuphela kwayo lo ndaba iqondisa ukuthi uma abantu bephuza iwayini elidala bagcina bethi limnandi elidala, elisha bengasakwazi ukufika kulo. So lokho ke okusho ukuthi abantu abahleli kwi-old covenant abenza izinto ze-old covenant, lokho kubo kuphenduka kube yiwayini abaliphuzayo elidala, liba mnandi kakhulu kangangokuthi ababe besaba nesidingo sokuyophuza elisha, ngoba elisha kubo alisemnandi. Okuyinto okufanele ibe mnandi elisha, kodwa ngoba bahleli kwelidala angeke balizwe elisha, libi elisha. So umuntu ke lowo ohleli kwelidala noma ohleli kwi-old covenant akazizwa izinto zesivumelwano esisha. Ubona sengathi nenza umkhuba, nehlukanisa iBhayibheli, fanele zeziwe zonke lezi zinto, kanti ingozi yokuzenza zombili khona into eyonakalayo. Asedluleke lapho, sidlule ngokuthi ke siphethe ke indaba enikeza umqondo wokuthi ilwane ezimbili, esinye safakwe emlilweni, sabulawa kwakhishwa igazi, sasesishiswa sifakwe emlilweni. Ukusha sikuveze ukuthi kunguya kukaKristu esiphambanweni, kungena ekuhluphekeni kwakhe. Uthi uJesu ngizongena ekuhluphekeni, noma kuzofika isikhathi la nizoba lusizi khona. Kunombhabhadisi engiya kuwo, nina eningeke nikwazi ukuya kuwo. Ake siwubuke lo mbhabhadiso. Ngithi angisazi noma incwadi kaMark 10 verse 38-39. Mark 10 verse 38-39. Amen. Mark 10, ivangeli ngokaMark 10
Amen bazalwane, siyafunda ngokukaMarku 10 verse 38. Kepha uJesu wathi kubo, anikwazi enikucelayo. Yeah. Awuqala 37. Verse 37. Bathi kuye, siphe ukuba sihlale, omunye ngakwesokunene sakho, omunye ngakwesokhohlo sakho enkazimulweni yakho. Mana, angithi uyabezwa labacela ukuhlala ngapha nangapha enkazimulweni yakhe. uJesu uyongena enkazimulweni, uyokhazimulisa uyise. Niyakhumbula ukuthi uJesu uke waba noyise engakezi emhlabeni in the incarnation. Okay? Wayesenkazimulweni. Uthi le nkazimulo ngangikuyo noBaba. So ke uma ezemhlabeni uzokwenza umsebenzi kayise, akayizele yena, akenzi okuthandwa nguye, wenza konke uBaba akukhuluma kuye. So ke laba bazalwane baqake uJesu bacela ukuhlala ngapha nangapha. Leyo ndaba ikhuluma enye indaba yokufuna indawo kuJesu. Uthi uJesu akusikhona okwami lokhu. uJesu wayeyokhazimulisa uyise. Asimbhekeke ukuthi wayemkhazimulisa ngayiphi indlela. Yes. Verse 38. Kepha uJesu wathi kubo, anikwazi enikucelayo. Ningasiphuza yini isitsha engisiphuzayo mina? Nibhaphathizwe ngombhaphathizo engibhaphathizwa ngawo na? Yeah. Bathi kuye, singakwenza. uJesu wathi kubo, isitsha engisiphuzayo mina niyakusiphuza, nibhaphathizwe ngombhaphathizo engibhaphathizwa ngawo mina. Kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo akusikho okwami ukuphana ngakho, kodwa kungokwalabo abakulungiselweyo. Okay. Siyayizwa ke indaba yabazohlala ngapha nangapha. Uthi uJesu lokho kungokwalabo abalungiselwe. Shutha kusikhona kwabo bonke abantu, kodwa kukhona abantu abalungiselwe lokho. Sizowabona-ke labantu ukuthi obani abalungiselwe lokho, ngoba uJesu uma ekhuluma la ukhuluma nabafundi bakhe kwi-first century. Ibona abala eduze kwakhe, ukhuluma nabo, akakhulumi nabo bonke abantu emhlabeni, khuluma nabo. So ke uthi uJesu u38 lo wangithi u38 okhuluma ngokuthi lesitsha engizosiphuza. Ngicela ungiphindele lapha. Verse 38. Kepha uJesu wathi kubo, anikwazi enikucelayo. Lingasiphuza yini isitsha engisiphuzayo mina? Uyababuza kuJesu ukuthi lento eniyicelayo aniyazi. Ningasiphuza yini isitsha engisiphuzayo mina? Ngokungazi. Lento le isho ukungazi. Kodwa uJesu uyazi bazosiphuza, kodwa akusibona okufanele basiphuze kanye naye, ngoba lokho azokwenza yena uzodala indlela, uzothwala izono zabantu bonke. Akekho ongathwala izono zabantu aphile. uJesu kuphela onalawo mandla. So ke uma uJesu engena kulo mbhabhadiso lowo, yiwo lo mbhabhadiso athi lo mbhabhadiso engizongena kuwo. Awuphinde lapho.
Anikwazi enikucelayo, ningasiphuza yini isitsha engisiphuzayo mina? Nibhaphathizwe ngobhaphathizo engibhaphathizwa ngawo na? Mana, ningasiphuza yini isitsha engisiphuzayo? Lokhu kuphuza isitsha ileya mbuzi enqunywayo, umbhabhadiso lowo, umbhabhadiso wegazi, umbhabhadiso womlilo, umbhabhadiso wokuhlupheka, umbhabhadiso ozobabonisa ukuthi lo okade eyinkosi yabo behamba naye manje ngaye sebengena osizini. Uye lo uJesu ozolenga esiphambanweni angene kulesi sitsha, aphuze lesi sitsha. Bathi nabo bayafuna ukungena kulo mbhabhadiso, ngamanye amazwi bacelana, bacela ukuyifela bona. uJesu uthi hayi, nizobhajadiswa ngawo. Ushona uJesu mayithi bazobhajadiswa ngawo, usho lento yokuthi leli bandla elilwa nabaprofeti, elilwa nabapostoli, elilwa noKristu uqobo, lizobanquma, bazongena nabo kulo mbhabhadiso. Kodwa hayi manje, akusiwona owabo manje, kodwa nabo bazongena kuwo. Abanye niyakhumbula ukuthi bangena enhluphekweni yokuphekwa ngamafutha kodwa bangasha. Abanye baqweqwa njengamazambane, abanye babethelwa babhekiswa phansi, abanye bahlatshwa zinkuzi, babanjwe ngapha nangapha, inkuzi iqhamuka ibahlabe. Abanye babulawa ngokuhlatshwa ngemkhonto. Zonke lezi zinto zisho inhlupheko eyabehlela, isho umbhabhadiso. Qhubeka. Bathi kuye, singakwenza. Ukhuluma ingane nje, singakwenza. Yes. uJesu wathi kubo, isitsha ngisiphuzayo mina niyakusiphuza, nibhaphathizwe ngombhaphathizo engibhaphathizwa ngawo mina. Kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo akusikho kwami ukuphana ngakho, kodwa kungokwalabo abakulungiselweyo. Yes. Bengidlula-ke nje labazalwane ukuthi lona lembuzi lena ebulawayo kuthathwa igazi layo bese ifakwe emlilweni, ile i-typology kaJesu ethathwa ebethelwe esiphambanweni. Niyakwazi-ke konke okwenzakalayo lapho, ngeke sixoxe manje. Now asambeke manje siyobheka indaba ngithi Isambulo 16, if I'm not mistaken. Isambulo 16. Isambulo 16. Isambulo 17 verse 16, sorry. Isambulo 17 verse 16, noma Hebrew 8 verse 4. Isambulo 17 verse 16. Izimpondo ezishumi owazibonayo nesilo lezi ziyakuzonda isifebe. Mana bazalwane, niyazi ukuthi eBhayibhelini ukhulunyiwe ngesifebe esikhulu esidakiswa izwe lonke ngobufebe baso nangewayini laso. Okay,
Ngiyazi ukuthi niyalazi igama luthi isifebe umuntu oyisihamba kubi, umuntu ongezi kahle, umuntu onelabona indoda aconselwe ngamathe. Isifebe ke leso. Kodwa la ngicela unyukele ngenhla kuverse 15. Verse 15, yayisithi kimi, amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe angabantu nezixuku nezizwe nezilimi izimpondo eziyishumi owazibonayo. Sesiyezwa ke labazalwane ukuthi lamanzi amaningi awabonayo uJohane noma uJohn angabantu ayizizwe eziningi. Lamanzi la ila kuhleli khona isifebe. Isifebe bazalwane iBhayibheli lazi ukuthi yiGibhithe. Malithi nje iBhayibheli iGibhithe umama wezifebe, iSodoma neGomora umama wezifebe. Likhulume ngeBhabhiloni umama wezifebe. Konke lamagama omathathu esengwabizile ayigama elilodwa asho igama elithi iJerusalema. Ngoba iJerusalema lalibulala abaprofeti, lalifaka imfundiso embi, liphuzisa abantu iwayini, libadakisa. Why li-associate neGibhithe? Ingoba iGibhithe yayigqilaza abantwana bakaNkulunkulu, ibabulala ngokubagqilaza. iBhabhiloni nalo ngokunjalo iSodoma neGomora. So konke lokhu uma uhlangana negama elithi iGomora neSodoma bokwazi ukukhulunywa ngeJerusalema. Makhulunywa ngeBhabhiloni bokwazi ukukhulunywa ngeJerusalema. Makhulunywa ngeGibhithe bokwazi ukukhulunywa ngeJerusalema. Why iJerusalema libizwe ngomama wesifebe? Ingoba libabulalile abaprofeti, lababulala nabapostoli, kanti noJesu lambulala iJerusalema. So ke yaziki ukuthi makukhulunywa ngeJerusalema kufana nani? Kufana nokuthi uma iBhayibheli likhuluma ngomhlaba, earth, bokwazi ukuthi lishintshe lelo gama lelo ufake uland. Ngoba lelo gama lelo li-related to indawo uNkulunkulu, the promised land, or the land that was promised, ephonyiswe kubantwana bakwa-Israyeli, umaJuda. Le land that is promised to the Jews, kuthiwa uma bengekho kuyo babefile, ngoba kuyo kunokuphila. Okay, so ke lamagama njalo uwadlalise eBhayibhelini uma uhlangana nalo lithi earth ulibheka ukuthi lithini. So uyakwazi wena unamathuluzi ukuthi lelo gama lelo ngabe li-related to land noma li-related to the earth, the globe, or abantu, cosmos. Now abantu, the earth, kukhulunywa lapho akusakhulunywa ngeland, sekukhulunywa ngabantu, abantu abawumhlaba. The earth means the land, but le umhlaba to plow in. Abantu njalo uNkulunkulu mayikhuluma nabo uthi yawa imbewu
yawela emhlabathini onje sekuyalinywa mase kukhulunywa ngomhlaba. Kodwa iland to live, the land yokuphila la abantu bephila khona ibizwa ngeland. But uma sekukhulunywa ngomhlaba sekukhulunywa ngabantu, the people, la khona kutshalwa khona izwi, kutshalwa khona imbewu ezoshintsha ikhande ukuba lembewu izale the kingdom of God. Kuhlukaniseke lezi zinto lezi. Makuthiwa earth kukhulunywa ngabantu, makukhulunywa ngoland kukhulunywa ngokuphila kwabo. Because if they are not in that land, they cannot live. Is the land of the living. Those that are living in that land, bawumhlaba bona. Okay? Yethemba siyaqhubeka nokufunda kwethu. Qhubeka lapha. Yayisithi kimi, verse 15. Yayisithi kimi, amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe angabantu, nezixuku, nezizwe, nezilimi. 16. Izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo lezi ziyakusizonda isifebe. Manake lapha. Kuthiwa lezi impondo eziyishumi owazibonayo zesilo nesilo zimpondo eziyishumi nesilo. Kuthiwa lezi impondo ziyakusizonda isifebe. Ziyakusizonda isifebe. Uyayibona ke manje? Angithi ke the futurist bafike bayithathe lapha ke manje bayise phambili. Bathi it is in the future. Isilo lesi basibone in the future kungakenzeki konke lokhu. Kanti lokhu phela lezi impondo eziyishumi zingumbuso wamaRoma, amakhosi amaRoma azobuthana, azovela ezisilo ukuba kubulawe lesi sifebe. Now isiphi lesi sifebe? iJerusalem. Kunembuzo kuthiwa imbuzi Azazel ebalekele kwa-Azazel, the Azazel goat. Le Azazel goat represent iJerusalem, represent the earth, represent abantu abaningi okuyibona aba-representa manje noma abamelwe ile mbuzi elahlwe ehlane ezokhonzunywa ibeast lesi silo lesi silo sizoyibamba lembuzi siyidle siyinqoqonqoqoze. Lesi silo sibheke ukuyolwa no-Israyeli. U-Israyeli nangehlane ebalekile eyimbuzi the scapegoat. Mhlambe kokulandelayo sizoyibheka kubaprofeti, siyilande ngabaprofeti beyikhomba. Njengamanje sesigcume sawuhlala kwisambulo, kodwa isambulo siyikhomba kahle. Umqedeli 16 verse 16. Izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo ziya. Ngicela ke sifunde bazalwane incwadi yesambulo siphinde sithi ukuyibuka. Ngiyazi sesike sayifunda kodwa siphinde siyibuke incwadi yethu yesambulo 17 la kukhulunywa khona ngesifebe esikhulu esiyiBhabhiloni
cishe-ke nisakhumbula esikushilo ngenhla ukuthi iBhabhiloni neSodoma neGomora neGibhithe, Egypt, konke lokho lawo magama representa igama elilodwa elithi Jerusalem. Sizozwa-ke ukuthi kungani lamagama onke ehlanganiswa noma enikezwa isisindo sokuthi asho into eyodwa wonke ukuthi isifebe esikhulu esiyiGibhithe, esiyiSodoma, iGomora neSodoma, esiyiBhabhiloni, konke lokho kusho ukuthi iJerusalema, siyazi ukuthi lezi indawo esesikhulume ngazo, iGibhithe, iGomora neSodoma neBhabhiloni, konke lokho kwakugqilaze abantwana bakaNkulunkulu. So iJerusalema lihlanganiswa nalokho ngoba labagqilaza abafundi beNkosi uJesu, bonke abazalwane ababephila ngalesa sikhathi sekhulunyaka lokuqala bagqilazwa iJerusalema, okufanayo nokugqilazwa kuka-Israyeli eGibhithe, okufanayo nokugqilazwa kuka-Israyeli kunoma imaphi amazwe sesiwabalile ukuthi onke lawo mazwe abalwa njengeJerusalema. iJerusalema-ke libizwa kuthiwa isifebe esikhulu esiyiBhabhiloni, iJerusalema lelo. Sagcuma-ke safunda u-16 noma sifunde u-16 ngenhla, la kukhuluma khona izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo, lezi ziya kusizonda isifebe, zisenze incithakalo, sibe yize, sidle inyama yaso, zisishise ngomlilo, zisiqede. U-18 uthi, owesifazane owambona ungumuzi omkhulu onombuso phezu kwamakhosi omhlaba. Bese u-17 ethi, ngokuba uNkulunkulu ukufakile ezinhlizweni zazo ukuba zenze umqondo wakhe, ziwenze umqondo munye, zinike isilo umbuso wazo, aze agcwaliseke amazwi kaNkulunkulu. Yini-ke le? Angithi la sikhuluma ngezimpondo eziyishumi okuthiwa uJohane wazibona, wasebona nesilo. Lezi sizonda isifebe, ini izimpondo, zisenze incithakalo, sibe yize, zidle inyama yaso isifebe, zisishise ngomlilo, zisiqede. Isandla sikaNkulunkulu lesibazalwane. uNkulunkulu uma kuthiwa indodana yakhe, the Son of Man, iyokwehla izokwahlulela. Lesi sikhathi sisibuka-ke sihlanganisa nembuzi ebizwa kuthiwa i-scapegoat, the Azazel goat, i-goat ezohamba iduke nomhlaba, ingene ehlane, ihambe ingaziwa ukuthi ishonephi, ezodliwa zilwane zasendle. La ku-16 kuyavela-ke manje ukuthi kune-beast, kunesilwane esizodla. Sizodlane lesi silwane? Sizodla u-Israyeli,
uIsrayeli la iJerusalema elibizwa ngesifebe esikhulu. Akubizwa abantwana bakaNkulunkulu ngokuthi bayisifebe, kodwa isifebe esikhulu esibulala abaprofethi yilaba abangakwamukelanga ukukholwa, abakurejectile ukukholwa, abathe uma kufanele babone ukuthi nakho ukuphila la kungakhona bakuphika. Nanamhla kalokhu basathi balinde uMesaya ozofika azobakhulula kulamazwe abacindezele. So ke lokho kucacisa ngokusobala ukuthi iy'mpondo eziyishumi zimele the Roman Empire. I-Roman Empire ezofike iqhoboze konke iqede. Lembuzi esehlane uIsrayeli. uIsrayeli uzofike lembuzi okuthiwa uAzazel abe yisilo, njengoba ubona lapha ku-16 ukuthi izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo lezi ziyakusizonda isifebe, zisenze incithakalo sibe yize, sidle inyama yaso, zisishise ngomlilo lesiqede. Siyazi ke bazalwane ukuthi iJerusalema labonakala ngalesa sikhathi sika 70 AD or AD 70, la khona kuthiwa kwasha yonke into yanqonqa. Abasebephumile abakubonanga lokho, azange ba-experience lokho, kodwa laba babesele bengaphakathi sekuvaliwe amasango kungasaphumi muntu. iJerusalema lelo elibizwa ngesifebe esikhulu esiyokushiswa ngomlilo, lesi silo sidle inyama yaso. Lapho uJesu esebuya, noma indodana yomuntu isibuya ngokwesibili izokwahlulela, ukwahlulelwa lokhu esikubonayo la. Asiyeke manje kumaHebheru. Asiye kumaHebheru 8 verse 4. Kodwa ngicela siyiqale kuverse 1. Isihloko sakhona sithi uKristu usenguye umpristi omkhulu nasezulwini. Kepha okuyindikimba kwesikushoyo yilokhu: sinompristi omkhulu onjalo osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini. Isikhonzi sokugcwele funda kanjani? Isikhonzi sokugcwele neseTestamente nesethabanakeli lempela elimiswa yinkosi kungemuntu, ngokuba yilowo nalowo mpristi omkhulu umiselwa ukunikela ngeminikelo nemihlatshelo. Ngakho-ke kuyakudingeka ukuba naye lo abe nakho okuthile kokunikela. Kukhulunywa la ngompristi osemhlabeni, ukuthi umpristi osemhlabeni unakho okokunikela. Kufanele nalo umpristi omkhulu osihlele emazulwini abe nakho okokunikela, ngokuba uma ebesemhlabeni ubengayi ukuba ngumpristi nakanye, ngokuba bakhona abapristi abanikela ngeminikelo ngomthetho noma ngokomthetho. Okay, now uma uyizwa ke le ndaba iveza ukuthi uJesu uma wayezofika emhlabeni
kulobu priest lobo obabusamile. Yena wayengeke ukwazi ukunikela. Yini eyayomenza uJesu engakwazi ukunikela? Yingoba akaqualify ukunikela ngokomthetho. Asizwe kahle leyo. Akaqualify, akazalwa endlini yakwaLevi. Endlini yakwaLevi la kuzalwa khona abapristi abakhulu nabapristi kabanye. Kodwa yena wayengeke aqualify ngoba wayengeke akwazi ukuba sendlini kaLevi. Kuthiwa yena ungomunye umpristi wolunye uhlobo lasezulwini. Asifundeni ke sehle. Bekhonza okungumfanekiso nesithunzi sokwasezulwini, njengokuba uMose wayalwa esazokwenza ithabanakele, ngokuthi bheka wokwenza konke ngesifanekiso owaboniswa sona entabeni. Kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu, njengalokhu engumlamuleli wesivumelwano esihle kakhulu, esimisiwe ngokwezithembiso ezinhle kakhulu. Ake sibuke nje la kuveza ngokusobala ukuthi uMose yonke iminikelo ayeyinikela wayenikela ngokwesithunzi. Uma uJesu engakanikeli ngomnikelo ophilile onguye, konke okunye kuzithuzi zalokho kuphelela uJesu ayizokwenza. Ake hlehle siyemuva. Uma ubheka uAbraham okuthiwa ungubaba wabakholwayo, uAbraham ulala kahle sekuthiwa kunesethembiso alala ekuso sokuthi ungubaba wabakholwayo. Akusho lokho ukuthi uAbraham usengena kwi-new covenant. Wakubamba lokhu ngokukholwa, walala ekubambile, waze walala engakufumananga ngoba kwakuzoza noJesu. Bese-ke zonke izinto zesithembiso esisha ziqale from kwisithembiso esenziwe ngegazi lakhe, hhayi eley'mbuzi, hhayi eley'nkomo. Ayikho into esizoyithatha sithi isivumelwano esisha kwi-Old Testament noma kwi-Old Covenant. Akukho nokodwa esikwenzayo, konke okukhona ngaliya kuyisithunzi. Uma umzalwane esabambe kulezo zinto lezo, ulitshelwe ukuphuza iwayini elidala. Uma uphuza iwayini elidala, ukwenza lokho ungalomeli iwayini elisha, ngoba wenele ngelidala. Ukwenza futhi ucube bese uzidalela ukufa. Uma uphuza iwayini elidala, awukwazi ukuzophuza elisha. Lokho kukuvalela emthethweni. Sike sayibala izinto bazalwane ukuthi uma usabhabhadisa ngamanzi, njengoJohane wayibhabhadisa ngamanzi, ebafaka endlini kaMose, ngoba indlu yamanzi indlu kaMose. Uma uJesu ufika uJesu uyangena emanzini uzogcwalisa lento ababeyenza. Bonke ababengena emanzini babekhombisa ukuthi bafile, bafuna ukukhishwa khona. Kwadingeka ukuthi uJesu angene engavumanga sono, angene maqeda ukufa, akuthwale kuye ukuze aye nakho esiphambanweni ayoqeda ngenkonzo yokufa.
bese kuthiwa bonke bafile kuKristu Jesu. Ingakho uMoses kuthiwa kuye babhajadiselwa kuye efwini. Thina sibhajadiselwa kukho ukufa kwakhe. Ngamanye amazwi ngokufa kwakhe siyabhajadiswa. Uthi uJesu, ngimelwe ukuyiphuza le cup kodwa nina nimelwe angeke niyiphuze manje ngoba nikwazi ukuyifela nina. Anikwazi ukungena ekufeni. Akungenwe ekufeni. Kodwa kungenwa kuJesu uzofumana ukufa kwakhe. Kungenwa kuphi kuJesu? Kungenwa ngokukholwa. Uma ukholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, uyafa kanye naye noma wafa kanye naye. Bonke abasazozalwa uma nje bezwa lelizwi, simemezela izwi, sishaya icilongo, bakholwe yilo izwi, bafa kanye naye uJesu. Bambelwa kanye naye uJesu bengakazalwa. Bavuswa kanye naye uJesu bengakazalwa. Kodwa lento activate yonke lento ukuthi bakholwe enhlizweni yabo izwi lovangelayo, izwi lomshumayeli. Bese bekholwa yilo ku-activate-ke ukufa kwabo. Ngoba noJesu kuthiwa wafa umhlaba ungakasekelwa. Uzofa nje, uzofeza leyo nkonzo leyo. Thina kade safa singakabibikho nabazali bethu bengakazalwa, kodwa safa kanye naye. Kwenzeka nini lokhu? Uma nje sikholwa ilelizwi, sivele sihlanganyele kulokhu yakufa kufayo. Now uma singena sonke sibe umuntu oyedwa. Asingeni individually njengasemfuleni iJordana la uJohana ayibhabhadisa khona. Umuntu wayeyingenela yena yedwa, angenela ukuthi yena usengofile noma usengofile ekubeni umuntu wezizwe, usezongena manje ekubeni umuntu wasekhaya endlini kaMose. Amen. Ngilapha ke bazalwane, into engithatha ingibeke lapha ya ilesi sithunzi lesi. Isithunzi lesi kade saqala. uJesu uma ebayile yambuzi eshona ehlane ilahleke idlwe zilwane, leyo mbuzi ima futhi iuIsrayeli. uIsrayeli ozothi mase kwahlulelwa the Son of Man when he comes back, izobiza izo-activate le yambuzi eyalahlwa ukuthi bonke abangakholwa yizwi abalizwile kushumayela abapostoli okuthiwa abashumayele ezweni lonke, the oikumene, ukuba bonke abezwayo abangamaJuda, all the tribes of Israel, babuye kuwo wonke amakhonazo omhlaba, the oikumene, babuye bezomukela insindiso yabo, ngoba ilapho la insindiso yabo yayisifika khona. Hallelujah. Ngifundisa ngikhonza namhlanje, kweza ukuthi ngingedwa. Kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu. Kulesi sivumelwano esisha uJesu anikezwe kuso inkonzo enhle kakhulu. Kuthiwa inkonzo enhle kakhulu yokulanda bonke abantu abalizwayo izwi. Namanje bazalwane, ngiyazi ukuthi sifunde kakhulu isikhathi eside, sifunda siphumile ulayini wokufunda. Sinohlobo labazalwane njengamanje olubizwa kuthiwa ama-futurist.
isikole leso, is a school of thought. Bese kuba khona the preterist, is a school of thought. Now lezi ikole zombili azihambisani. I-preterism yehlukene kabili, kukhona the partial preterism bese kuba khona i-full preterism. Ama-full preterist aqonda ukuthi umthetho sewagcwaliseka ngoJesu, neyinkozo zonke zabaprofeti abayikhonzayo sezagcwaliseka, zigcwaliswa uJesu. U-Israyeli wonke uhlale ehlane from 30 AD to 70 AD, njengalaphaya u-Israyeli ephuma eGibhithe owahlala ehlane for 40 years uzophuma lapho uwelele eKenani. Angifuni ukungena kakhulu lapho, kodwa nje sibuka leyo ndaba leyo ukuthi this topic esikhonza ngayo ethi the atonement, ukubuyisana, uNkulunkulu ebuyisa, enza i-reconciliation, enza i-restoration, ebasindisa, ebanikeza insindiso yakhe, ebahlengela ukuba bawelele ngaphesheya. Iphesheya labo is a new covenant. Now ke kuthiwa ke lenkonzo ke yakhe yabanhle kakhulu, enhle kakhulu, njengalokhu engumlamuleli wesivumelwane esihle kakhulu. uJesu ungumlamuleli, ulamula ngezimbuzi ezimbili. Eyokuqala eyashiswayo kwakhishwa igazi kuyo, imbuzi eyashiswa ukuze uJesu angene ekuhlusheni kwakhe ku-crucifixion, esiphambanweni. Imbuzi yokuqala leyo. Imbuzi yesibili yathwala icala nezono zabantu, yadukiswa yasiwa kwa-Azazel, kwahlonga siphi. Now leyo mbuzi leyo iyo imelele ukusebenza indaba for the period of 40 years. Okuyothi after 40 years uJesu abuye ezokwahlulela, kuhlulela uIsrayeli. uIsrayeli ungenelwa isandla sikaNkulunkulu, siqhamuka manje ngeRoman Empire. Okwenzeka lokho ngo-66 AD to 70 AD. From 66 AD amasotsha aseRome ayekake iJerusalema lonke. Abazalwane njalo basekhona. Uma singahamba siyofunda incwadi kaMateyu 10 verse 23. Mateyu 10 verse 23. Efundeka kanje. Seniyayazi, seningayifunda nje bazalwane, sesiyifunde kakhulu lencwadi. 10:23 ithi, nxa benizingela komunye umuzi, anobalekela komunye, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, anikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. Indodana yomuntu eyayizofika kuthiwa ngalesi sikhathi abafundi uJesu esenabo, uthi kubo, lesi sikhathi akhuluma kuso, ukhuluma uJesu ngo-30 AD or AD 30, kulezo khathi leze sizobethelwa. So ngesikhathi seministry yakhe, so uthi kuJesu, niyothi ningakafiki indawo, ningakayiqedi yonke imizi yaseJudiya noma yakwa-Israyeli, mina ngiyobe sengibuyile. Lokho akwenzi ukuthi kumenza umuntu athi uJesu uyobuya 2000 years later, 3000 years later, 100,000 years later, 1 million years later. Akusho lokho. Uthi uJesu
niyothi ningakaqedi umbuzo ukuthi kwenzeke nini ukuthi babone amasotsha aseRome esekake iJerusalem, esarounde iJerusalem. Kwenzeke ngo-66 AD. Uma ufunda umlando kaJosephus, owakuyena owayiqopha umlando ngaleso sikhathi, engasiyena umzalwane, engumJuda, kodwa esedliwe isizwe saseRome, esebhala ekhuselwe amasotsha aseRome ukuthi ungoniwa ukusebenza kwakhe. Lokho asikuthole eBhayibhelini ngoba kwakuwumbhali lo owayebhala esezweni engakholwa, kodwa ewumqophi mlando, njengabo bonke abaqophi mlando abaziwayo ukuthi uma ufuna umlando othile yana kuprofessor bani, wayenjalo ke naye. So ke ngo-66 AD noma AD 66 abonakala amasotsha aseRome esekake iJerusalem, esekake isifebe esikhulu. Lesi sifebe esikhulu sikakiwe nje kunabazalwane la ngaphakathi. Now bayakhumbula-ke abazalwane ukuthi uJesu wathi uma sesibona amasotsha aseRome ekake iJerusalem asophuma sibaleke. Umlando ke uthi uye nje lapha ku-Google uyoyithola i-PDF kaJosephus, ugooglishe u-AD 66 nokubaleka kwabantwana bakwa-Israyeli, abazalwane bebaleka bephumela ngaphandle, uyokuthola lokho. Now uma amasotsha aseRome only for 6 days, bayabona-ke abazalwane ukuthi hey, nampa labantu sebekake iJerusalem, sophuma kanjani? Amasango onke avaliwe. Kodwa manje bebengakwazi ukucaca baphume. Kodwa manje inkinga uma bengathi bayaphuma njengamanje bazobulawa. Into abayenza balinda balokhu behlola ukuthi eza njani amasotsha awasuki yini. Kuthiwa ahlala only 6 days, ngosuku lwesikhombisa ahamba. Base bayaphuma bonke abazalwane. Wasala sekusele uIsrayeli ongakholwa, ongafuni ukuyamukela inkolo. Uyazi-ke uma abantu abangakholwa sebesele bodwa, sekufana nokuthi abavikelekile, ngoba ukuvikeleka kwabo bekuwukuthi kukhona abantwana bakaNkulunkulu. Sebefana nje nekhaya lingabethelwe. Bayazi-ke abasemakhaya ukuthi amakhaya ayabethelwa aqiniswe njalo makuthiwa sihloko. Okay? Now baphuma-ke abazalwane. Kodwa ngesikhathi bebaleka, kushuthi idolobha lakwa-Israyeli, iJudiya yayinamadolobha amaningi, ngoba wathi uJesu niyothi ningakawaqedi onke amadolobha aseJudiya ngiyobe sengibuyile mina. Kushuthi uJesu wabuya kwi-period from 66 kuya ku-70 AD. La khona lithi iBhayibheli ku chapter 24 verse 15, ngiyacabanga u15, uthi isiprofetho sika Daniel, ngiyasikhumbula bazalwane. Uma nibona amanyala encithakalo endaweni engcwele, uverse 14 noma u15 verse 14, verse 15. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Angithi babetsheniwe ukuthi uma senibona amanyala encithakalo ashiwo uDaniel emi endaweni engcwele, yiphi indawo engcwele? Yithempeli. Ithempeli linendawo ezimbili, kukhona indawo engcwele nendawo engcwele ngcwele. So ke uma sekubonakala kwenzeka lokho, kuthiwa ke abokwazi ukuthi sekuyiso isikhathi esashiwo inkosi
ukuthi uma senibona lokho anokwazi ukuthi sekuzokwenzeka ini. Ngoba ukungena komphika uKristu endaweni engcwele lokho kwakusho ukuthi kuphelile ngeOld Covenant neJerusalema, the buildings konke kwakuzoshawa phansi, ukufa kwalesi sifebe, ukudliwa inyama yaso, idliwa ilesi silo, idliwa ilezi impondo eziwu10, umbuso wamaRomani. So kwenzeka ke lokho, emva kokuba kwenzeke lokho kuthiwa ilanga, uverse 29 ke lokho kuthiwa ilanga lafiphala, alanga kunikeza ubumnyama, nenyanga ngokunjalo. Ilanga labamnyama, inyanga yanga kunikeza ukukhanya, izinkanyezi zaqathaka, izinkanyezi zezulu zaqathaka. Lokho njalo isiprofetho esitholakala lapha ya kumzalwane uJakobe uma ephendula iphupho lendodana yakhe uJoseph, eyiphendula lapha ya ngithi chapter 37 uverse 9 to 10 wehle ushona ezansi. So leyo ndaba leyo inakeni iyona esebenza lapha ya ucacisa ukuthi ilanga liyini. Ilanga njalo limelele i-leadership, kungaba i-leadership amakhosi, kungaba i-leadership abapriest abakhulu, kungaba i-leadership yalo lonke uhlobo olukhona, ilanga lelo. Then bese kuthi konke lokho kunye i-system yomthetho, umthetho okungukuthi all the elements of the law abese fade away. Now lokho ke okusho ukuphela kweJerusalem. Njengamanje asenalo iJerusalem, alikho, noma ungahamba uye kwa-Israyeli ngeke ulithola. Lokho kusho ukuthi kwenzeka lokho ngo-70 AD ngesikhathi indodana yomuntu ibuya izokwahlulela uIsrayeli owayengakholwa. Now asambe uma lo ya 7 days seku 7 days esehambile amasotsha aseRome, abazalwane baphuma bahamba, wasala konke lokwenzeka. Asibuye ke size la, siza kuphi manje? Siza la ekuthenini uma iJerusalem seliflat, selifezekile izwe lapha kuverse 2 ku chapter 24 elithi alikho itshe eliyoma phezu kwelinye itshe. Nangempela kwaba njalo, lasha lonke iJerusalem labhunqa umlilo, kwenzeka i-consummation. Okay, now uma ubheka ke lapho abaningi bathi iJerusalema indonga zalo ziyophinde zakhiwe livuswe. Yes, lengakhiwa iJerusalem, ngiyakuvuma lokho, but it won't be the Jerusalem of God. Kuyobe kungela laba abalakhile not likaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe ithempeli lokuqala, elesibili, elesithathu ithempeli kuthiwa aliyukuma ngokwezandla zamuntu, liyokwakhiwa uye uNkulunkulu lovele ezulwini. Asilindeleke futhi kuba kuphinde kwakhiwe, kuphinde kwenziwe iminikelo, singabe silenza lonke iBhayibheli libe yi-fake book, singaphindi silikholwe. Uma ngathiwa uNkulunkulu sawuphinda ahlale kuyithempeli elizokwakhiwa ngabantu bese bethi benza imihlatshelo khona, ngoba imihlatshelo ezokwenziwa manje uma sifunda leliya verse leliya uverse 6 okuthiwa ungowesivumelwano esihle kakhulu, leso sivumelwano lesa akusekho umnikele eminye uphinde yeziwe,
wanikela yena ngoqobo lwakhe kuba konke kuphelele. Amen. Cha bazalwane, ngicela ukuma la sizoqhubeka ntambama ngoLwesine siqedele noma singene ku-part elandelayo engicabanga ukuthi u-part 4. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuthi siyayixoxa le ndaba kuze kufike la. Inkosi nibusise. Amen.